Ake masibulise kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo nisabukele Ekhaya Jikelele. Ake sigadlele kangangoko kweziyure ezimbini izidlulileyo sichaphazela ke imiba ilandelayo ukubhubha kaloku kwaye uzoleka Mandela. Izikhukhula eziquqisayo kweminye imimandla yeli ukuchongwa kukapapasi ukuba abeyinkulu baphathiswa kwiphondo laKwaZulu-Natal. Ipenalty ke ethethisayo phakathi kweChiefs nayo iSundowns njalo njalo. Isendimlo ke uNonkanyezi Kalubisi ndihamba nayo Mamtshali. Mbukeli hayi ziyakhala sithi nje damthilili kwayishola untelezi ihora lesilokugcina ke ncileli mbukeli kanti sisoxoxa noyimeya semngeni uChris Pappas ozoxoxa nathi phela ngesinqumo sokuqokwa kwakhe njengondunankulu kanti ke nontelezi uzobe ekhona uChris Pappas ke mbukeli ukhumbula ukuthi phela uqokwe njengalowo ozongenela isikhundla sokuba undunankulu lapha kwa eKZN noma ke KwaZulu-Natal mangabe sekufike isikhathi sokhetho ngonyaka ozayo ukhona ke sobe sixoxisana naye kanti nontelezi ke naye ukhona ngaphambi kokuthi phela uhlelo zobe sesinikeza umculo omnandi awufunda uphuthelwa igama lami nguNonxolo uMamtshali wakwamwali kanti njengamanje ke mbukeli ake sibheke nje ke ehamba phambili kuleli hora. Akasekho emhlabeni uzoleka Mandela kanti lokhu kuvele esitatimendeni esikhishwe ngumndeni ubese nesikhashana exinwe ukugula. Egoli khawute ngwemntana mibo kwandonga ziyaduma kwanyama kayipheli phela mazinyendo davuka stotobala thina siyi-Soul Brothers sithi hlala ubukele Ekhaya Jikelele kutholakala nezemidlalo nako konke ungaphuthelwa hlala ubhekile. Namhlanje kuseni mbukeli kungene izindaba ezithi akasekho emhlabeni uzoleka Mandela. Lokhu kuqinisekiswe umndeni wakwaMandela ophikweni lwezindaba ze-SABC kanti udalule ukuthi uzoleka Mandela wendeleke kwelamathongo izolo kusihlwa kubikwa ukuthi ngesikhathi kumenela ukufa ubezungezwe amalungu omndeni wakhe yihlobo nabangani. Uzoleka bengumbhali weincwadi aphinde abe isishoshovu samalungelo abantu kanti ungumzukulu kaMakadebona umzabalazo ubaba Nelson Mandela ongasekho emhlabeni kanye nomama uWinnie Madikizela Mandela naye ongasekho emhlabeni. Abasemagunyeni kwiphondo laseNtshona Koloni namhlanje kulindeleke kuba baqalisa ukuvavanya umonakalo obangelwe zizantyalantyala zemvula nezikhukhula kwindawo ezininzi zeliphondo. Imisebenzi yokucoca nayo ke iyaqhubeka imozulu embi yashiya amakhulu wabantu bengenamakhaya. Abasemagunyeni bathi kulahleke abantu ababini emva kokuba izikhukhula zikhukhulise imoto yabo. Abahlala abaninzi baye bakhutshwa kumakhaya abo basiwa kwiiholo ezisekuhlaleni. Kusenjalo nasemkhandleni idolobha waseNelson Mandela Bay Eastern Cape kuhlasele imvula enamandla ehambisana nomoya. Kubikwa ukuthi kwezinye ingxenye zalomkhandlu idolobha amathonsi emvula abengu-40 mm ngenhlanhla kwamanje umonakalo odalekile awuzange uholele ekutheni kube khona abashonayo kube sekuhlengwa amakhulu abantu abahlala emjondolo noma ke ehlonyekwe khona kuleya ndawo njengamanje izisulu zalemvula zibuyele emakhaya azo ukuyobheka ukuthi ayikho yini impahla ezingayihlenga iphinde isebenziseke. Mbukelo kwamanje ke siphosa amehlo ke sibheke ukuthi kumi kanjani kwisimo sezulu.
kakhulu ngesimo sezulu. Kulolu daba ke mbukele sike sakubikela lona malungana nokuqokwa kwemeya uChris Papasi njengomunye ke okhethwe iDA ukuthi amele noma kangenele isikhundla sobundunankulu KwaZulu-Natal. Sobe sesixoxisana naye ke uChris Papasi emva kwekhefu. Siphinde sikwamukele mbukeli Ekhaya Jikelele. Njengoba ke besikuthembisile ngaphambi kokuthi ke siye ekhefini ukuthi sizoxhumana ke nemeya yasemngeni uChris Papasi omenyezelwe njengozomela iDA njengondunankulu okhethweni likazwelonke ngonyaka ozayo KwaZulu-Natal. uPapasi ke uyimeya kumasipala okuyiwona wodwa ophethwe iDA esifundazweni ke iKwaZulu-Natal. Njengamanje ke sixhumana naye ngohlelo lweZoom. Papasi, sikubingelele sikwamukele Ekhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje. Sanibonani, ngibingelela wonke umuntu wasekhaya. Hayi nathi siyakubingelela siyaphila. Papasi, ukukhethwa kwakho ukumela iDA kwesobundunankulu kusho ukuthi ke ubuholi beDA buyakwethemba impela. Engabe ukholwa ukuthi kukhonjwe wena ngenxa yomsebenzi oncomekayo owenzayo kumasipala wasemngeni? I think siqale lapho sanikwa ithuba ukuhola uhulumeni wokuqala nje weDA esifundazweni. Sakhombisa ukuthi siyakwazi ukuletha intuthuko noma inkingi zisakhona ngoba sisanda ukungena kodwa kulesikhathi lesifishane esikhona esikhundleni samandla sikhombisile ukuthi siyakwazi noma ngiyakwazi ukuhola ithimba ezoletha ushintsho endaweni. Ungathi nje ngokwakho nje umngeni usushintshe kanjani ngaphambi kokuthi ungene kunamanje njengoba sekukhona wena njengemeya? So I think okuqala nje into engabonakala kakhulu kubantu kuhulumeni ukuthi awukwazi ukulungisa isimo somkhandlu ungalungisanga isimo sezimali emkhandlweni. So kwamanje sasole izikweneti zomkhandlu silungisile ukuthi siyakwazi ukukhokhela abasebenzi, siyakwazi ukuthenga imishini yokusebenza oganaganda ograde izinto enjalo. Ngokuba sesikwenze lokhu sesiyakwazi ke ukuletha intuthuko. So imigwaqo sesiqalile ukwalungisa. Ama-truck ukuklina udodi ukuqinisekisa ukuthi indawo ihlale ihlanzekile sesiwathengile umsebenzi uyaqhubeka. Abantu abaningi sesibaqashile kumkhandlo ukuqinisekisa ukuthi sinawo amandla ukuletha i-service delivery. So izinto ezidingakala ukuqinisekisa ukuthi umkhandlo uba umshini wokudeliver siyakwenza. Manje Papasi, njengoba nje ne-IFP ingenise kangaka nje KwaZulu-Natal, njenge-DA nizokwenza kanjani ukuthi nani ningenise phela ikakhulukazi nasey'ndaweni zasemakhaya kwazise phela iningi labavoti be-DA ngathi abantu basemadolobheni? So I think uqinisile bakhona abantu abaningi abavotela iDA abahlala emadolobheni kodwa bakhona nabantu abahlala emakhaya namadolobho lawo mancane asemakhaya. Ngicabanga ukuthi I think kuyaziwa ukuthi i-IFP sisebenzisana nabo ngoba inhloso yethu ukukhipha laba noma izigebengu lezi ezikhona emandleni kufanele sibakhiphe lapho ngoba isifundazwe sethu siyahlehla kakhulu okwamanje. So umsebenzi wethu ungene emakhaya uqinisekisa noma ugqugquzela abantu ukuthi cha leli qembu leli le-Democratic Alliance iqembu elithembekile lapho isibusa khona ushintsho luyabonakala. Nathi futhi sicela ithuba emandleni esifundazweni. Manje ke uma kwenzeka ukuthi ke emva kokhetho lingabibikho iqembu elinqoba nje ngokugcwele ke KwaZulu-Natal, imaphi amaqembu enimisela ukusebenzisana nawo? Ngiyezwa ngoba nje uPaula ngeNkatha Freedom Party ngiyabona ukuthi cha ingenye yamaqembu enimisela ukusebenza ngawo. So ngicabanga ukuthi ngingaba usopolitiki omubi kakhulu uma ngingathi iDA izowina 100%. Kodwa ngicabanga ukuthi siyazi ukuthi akekho umuntu ozothola u50% esifundazweni saKwaZulu-Natal. Ingakho ke siba nokusebenzisana nobudlelwane ne-IFP ngaphambilini ngomkhetho ukukhombisa ukuthi cha siyakwazi ukusebenzisa noma ukusebenzisana ukuletha intuthuko endaweni ezihlukahlukene noma imikhandlo le esiphethe nabo. Kodwa okubalulekile ukuthi imbono ye-IFP ne-DA, izimiso ze-IFP ne-DA cishe zifana. Shuthi ke lokho kusho ukuthi siyakwazi ukubambisana noma kungaba khona lapho esishayisana khona le nale impilo leyo kodwa siyazi ukuthi into esifunayo sisonke ukukhipha izigebengu emandleni ukuze sikwazi ukuletha intuthuko ebantwini bakwaZulu. Manje nje kungani ke ungathi ke kungani izakhamuzi zaKwaZulu-Natal kufanele zikhethe iDA ngaphansi kobuholi bakho njengondunankulu okhethweni ngelwa ngonyaka ozayo?
Ngicabanga ukuthi sitshengisile ukuthi lapho esibusa khona impilo zabantu ziba ngcono. Yebo zisakhona inkinga lokhu siyakuvuma. Kodwa umngeni noma iWestern Cape noma iMidvaal noma endaweni ezihlukahlukene azisona indawo ezihlukene neSouth Africa. Inkinga zaseSouth Africa inkinga zakhona. Kodwa siyakwazi ukukhombisa futhi uhulumeni omkhulu uyakhombisa ngama statistics abo ukuthi kahle kahle indawo ze-DA zingcono kunendawo ezibuswa ibona iqembu elibusayo. Kodwa enye into ngicabanga ukuthi engiyilethayo kubantu base-KZN ukuthi ngumuntu omusha. Ngilethi i-energy, ngilethi enye into kwipolitiki engangazibonakala kwipolitiki eKZN. Abantu bafuna ithemba, bafuna ukwazi ukuthi uma banesibindi sokushintsha ivoti labo kuzoba khona into eqhamukayo. So mina into engisho kubantu base-KZN ukuthi iba nesibindi ukushintsha ivoti leni ngoba sifuna ukuletha uhulumeni ozonihlonipha, hayi uhulumeni ozonihlukumeza. Ngabe yiso leso ke isiqubulo sakho mhlawumbe somkhankaso wokhetho noma nje ke umyalezo wakho wokhetho ohubusa ebantwini. Ngibolela lapha enkundleni zokuxhumana usho indaba yokuthi cha abantu badinga umuntu ozoba i-representative yethemba abazothi mabembona babe nethemba ukuthi izinto zoguquka. Yeah, sikhathela ukusatshiswa. Sivuka usuku nosuku kuba nobunzima. Abantu abasebenzi, amanzi awekho, imigwaqo hambeki, inkinga siyazazi. Kodwa siphila ngokusaba. Into esifunayo sifuna ithemba empilweni. Sifuna ukuvuka sithi cha, ikusasa lethu lizoba ngcono kunalento esiphilayo namhlanje. So umkhankaso wami uthi number 1 sifuna ithemba ukuthi libuyele ezweni lethu esifundazweni sethu. Kodwa kwesibili ke sithi ukuletha lo ushintsho umuntu nomuntu fanele abanesibindi. Ukuba nesibindi uchaza ukuthi cha noma kunzima ukwenza into nawe uyakwazi ukukwenza. So ngithi iba nesibindi abantu base-KZN, shintshana ivoti sibone ukuthi umehluko singawubona. Okugcina ke lento yenhlonipho. Sesikujwayele ukuthi uhulumeni wethu uyasihlukumeza. Mina ngithi akufanele kube njalo. Uhulumeni fanele uhlonipha wonke umuntu, uhulumeni fanele usebenzela wonke umuntu. Kahle kahle sithunyiwe, sibekiwe yinini abantu base-South Africa, abantu base-KZN kufanele sinihloniphe. So isibindi, inhlonipho, ithemba iyona into esilethela abantu base-KZN. Manje Chris nje sesizophetha ngabe bunjani nje ubudlelwano bakho nabaholi kwi-DA? Ngibonile lapha uJohn Steenhuisen mangabe ke se-announce ukuthi nguwo lapha injabulo nabe naye ebusweni. Ngiyabona ukuthi hayi buke ngasengazuthi cha nisebenzisana kahle. Yeah, angisena umuntu okujwayele ukuhlangana kakhulu nepolitiki engaphakathi kwenhlangano. Ngibekiwe inhlangano ukudeliver intuthuko, ukuletha intuthuko lapha emkhandlwini lapha engikhona, engihola khona. So ubudlelwane kukhona nabaholi abaningi abaphakeme abaseParliament esifundazweni lana futhi namakhansela iKZN yonke. So yeah, ngiyakwazi ukusebenzisana nabantu but vele ipolitiki bakhona abantu mhlawumbe bangizondayo ipolitiki vele leyo. But ngiyajabula ukuthi abaholi bangithembile ukuthi ngihole lana eKZN. Phaphazi ungathini ke nje kwabanye abaholi kakhulukazi mhlambe abanye ofelo mayor bakwezinye indawo mhlambe ukuthi ungabanika ongathi uyakubuza mhlambe ukuthi ungabacebisa uthini uma ungabanika iadvice yokuthi nabo bakwazi ukulawula imikhandlo yabo ngendlela lewe nowulawula ngayo ukuze uzoba nempumelelo. I think oqala ke sinenkinga ukuthi abasebenzi bemikhandlo ehlukahlukene abathembekile. Angisho bonke abantu, bakhona abantu basebenzela abantu, bakhona abantu bafika emsebenzini banothando kulento bayenzayo. Kodwa baningi abasebenzi abangafisa ukuthi thina njengosopolitiki siphumelele bese lokhu ugcina ukuthi imphakathi yethu ishayeke into yokuqala. Kwesibili ke okubalulekile ukuthi uya ebantwini siyeka lento ukugcwalisa amahholo simema abantu ngama-food parcel ukuzijabulisa thina njengosopolitiki. Fanele siyolalela, fanele siyophendula lapho esihluleke khona siphendule, lapho senze amaphutha siphendule. Kodwa futhi silalele abantu ngoba egcineni uhulumeni akusiyona into yakuthina njengosopolitiki amaqembu neqembu. Kodwa into yahulumeni into yabantu. Fanele siqinisekise ukuthi kuba yinto elethela abantu intuthuko.
Hayi sibonga kakhulu ke Chris Papazi ngesikhathi sakho namhlanje ekseni ke sikufisela nje ke konke okuhle. Nikhona ingakhohlwa bakithi Chris nisisize mangabe senibekiwe ezikhundleni zokuphatha bakithi ningabakhohlwa abantu ngoba yibo abasuke benibeke lapha enikhona benethemba futhi lokuthi nizokwazi ukushintsha izimo zempilo emphakathini yangakubo. Siyabonga kakhulu banesibindi usinike ithuba uzobona. Siyabonga kakhulu. Sibonge. Lowo ke umbukeli beku Chris Papazi oyimeya lapha eMngeni yena ke umenyezelwe njengozomela ke iDA njengondunankulu okhethweni la ngonyaka ozayo besixoxisana naye ke mbukeli okwamanje siqunga seyidolo sizobuya futhi emva komzuzwana. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele. Sibonge kakhulu mbukeli ukuthi usahlezi nathi lapha ekhaya. Akusinto esithatha kancane leyo, siyabonga kakhulu. Inyanga ngamandulo yaziwa ngokuthi inyanga yamagugu lapho umphakathi wakuleli ubungaza amasiko wawo ahlukahlukene ezweni lonke. Iyazibuye emasisweni isimanga ke somcimbi ohlanganisa wonke amasiko kanti wona ke uzobanjelwa eThekwini eDurban Trade Port. Lo mcimbi kuhloswe ngawo ukunikeza bonke abantu eAfrika ithuba lokubungaza ukuba ngama-Afrika bendawonye. Uxoxa nathi ke kabanzi ngalomcimbi sixhumana ke ngeZoom nonkosikazi uThobekile Ndlovu ongusihlalo kwalomcimbi. Thobekile Ndlovu sikubingelele ekhaya Jikelele. Sibonge kakhulu sikwamukele siyabonga ukuthi ube nathi namhlanje. Good morning lovely people. Ngiyacabanga ukuthi naphila. Happy Heritage Month. Happy Heritage Month to you too Sisithobekile. Sibheke phambili manje emcimbini ke iAzibuye emasisweni kulempela sonto esiya kuyo. Akusixoxele nje ngawo kabanzi. Yo, umcimbi lo nathi sonke subheke ngamehlo abuvu ngoba umcimbi ozosenza sikwazi ukubungaza nokujabula nokucelebrate ukuthi singama-Afrika and kubaluleke kangakanani ukuthi sikubungaze ukuba ama-Afrika. Ngoba into yesine sisile ukuthi ukukhula nokudlondlobala nokuthuthuka kukwenze sabukela phansi ubuthina kakhulukazi kwangazuthi into nje yabantu abangafundanga kanti cha phela you can never be too great enough to be a true you. Fanele uthi noma ukhula kodwa ungayiluzi impande zokuthi wena ngumAfrika. Ngakho ke i-event yethu imayelana nalokuthi sikhumbuzane ukuthi sinamandla angakanani sisizwe sinamandla nesihle kangakanani njengama-Afrika and i-diversity yethu inhle kangakanani ayidingi ukuxutshwa nalutho ayidingi ukumixwa nalutho sibahle nje sinje. Ukuthi-ke manje mhlambe asike sithathe serious lento yokuthi singama-Afrika sithuthukise sibrande kabusha sipromote so that ezinye izizwe they will eventually find us to be a nation to be reckoned with ngoba njalo masipromota a western culture sipromota izinto nje ubuka ukuthi kahle kahle sibona ukuthi siba right noma sibangconywa kakhulu masithi sabelungu kodwa iskin sakho nolimi lakho lokuphikisa licha umuntu so thina sizama ukuyi-rebalance again lento ukuthi hayi no sibahle sinje. So azibuye emasisweni nje sikhumbuzana ngalokho nokuthi si-celebrate ngokwamaciko ethu umculo ama-poetry indlamu umbholoho sibe nje abantu sidle ukudla kwama-Afrika kodwa kube very beautiful. So sithi nje i-heritage inyanga yamasiko i-heritage inyanga yama-Africans. Happy Heritage Month. Yebo. Imicimbi yamagugu ke sisithobekile eminingi yenziwe ngosuku lwamagugu. Kungani ke nina nikhetha ukuthi niyisingathe noma nisingathe lo mcimbi wase-Azibuyele emasisweni mhla ke zingama-30 futhi lo mcimbi ke ngabe uhluke kanjani mhlawumbe kweminye? Njengoba uchaza ukuthi inyanga yamagugu is one of the very busiest months nje nationally. Lokho kwenza ukuthi sibe scattered. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi ukwenye event, useva kwenye event, ukhuluma kwenye event, supporta enye event. So thina sikhetha ukumane sithi nje asike sinike ithuba yonke le eminye imicimbi bese thina siyavala. Kube thina esivala inyanga yamasiko ngoba okubalekile ukuthi uma sesikwenze konke sabhizi kuko konke sibuye sihlangane sivale futhi nenyanga ngendlela enobuciko nayo futhi. Manje ke imaphi ke amasu ngixolise lapho kwephula ulimi.
into yenza isikhethe iDube Trade Port ukuthi iphakathi eKing Shaka Airport. So nosuke eGoli, nosuke eCape Town, nosuka Melenda nje uyawalk as the venue. So i-central and convenient for everyone. Imaphi kamasu sisithobekele nawo ke ekuthuthukiseni amasiko ikakhulukazi ke kulomcimbi wena enizobe ninawo? Asiqale la kulomcimbi esizowenza kumele ugqoke lithi itheme yethu ugqoka ngendlela eveza ubuzwe bakho. Be the best version of your tribe. Ngobani sifuna ukuthi umuntu nomuntu aziqhenye nge-identity yakhe ne-culture yakhe nemvelaphi yakhe, regardless of your achievements, regardless of your financial, your bank balance, regardless of your achievement. Before everything, you are an African. So it's compulsory ukuthi ufane ugqoke traditional. And that assist ekutheni sibooste amabhizinisi ngalo weekend alabantu abakhiqiza impahla zethu, our African garments. Siphinde futhi sinabazo abahwebela nayo ama-vendors azobedayisa that day ekuzomele siwasupporte. Sithi nje ngalelo langa ngafika futhi ube prepared nokuphatha imali ukuze ukwazi ukuthenga. Kube khona ama-families azolala edlile ngenxa yemali yakho ngalelo langa. And then siphinde sibe ne-entertainment, ama-artists aculayo siwanikele ithuba lokuthi azocula, siwadalele nawo amathuba omsebenzi kulowo mpelasonto ukuthi alale edlile efide imindeni yawo. So sinama activities amaningi, sibe nalaba benza ingqephu, laba bengqephu bazoveza ukuthi singama-Afrika sinaluphi uhlobo lokugqoka. Ngabuya kwi-traditional event, uya kwi-gala-dinner ebusuku, ungayigqoka i-African attire, ungayigqoka i-African print. So bazobe sikhombisa. So nje sinento diverse ehlukene that day ekhombisa ubuhle bama-Africans. Njengoba nomcimbi ke abasinayo Zulu dance esinayo nama-African dances angafani abasikhombisa ukuthi sidansa kanjani kuningi nje. Manje njengoba nomcimbi kuzobe useThekwini nalapho phela iningi labantu ke kuyisizwe samaZulu. Ngiyazi ke kodwa njengoba unaweke uPaul uthi umAfrika kuzobe kukhombiswa ngobuAfrika. Ngiyabona ukuthi cha nezinye izizwe ke nimemile nazo futhi zamukelekile. Yebo. Zikhona zimenyiwe. Masithi sama-Afrika thina sihlangana ngaphansi kwe-umbrella eSi-Africa. Not yamaZulu, not yamaPedi, not yamaXhosa. Sithi come represent your tribe. Be the best version of your tribe. So yes, so besihlangene akuwona amaZulu kuphela, ama-Afrika ehlangene. Sinanabantu abavela kuma-African countries njengo-Nigeria, Tanzania bazobe bekhona. So siyama-Afrika nje sihlangene. Yeah, ayibazothutheleka impela kubonke ke ngobuningi babo kulo mcimbi. Manje ke osanda kuzwa njengamanje nje oqala ukuzwa lapha ekhaya Jikelele mayelana lo mcimbi ke wayibiyele emasisweni sisi. Ingabe mhlawumbe ke yena nje ke umbukeli ungamtshela uthini like kuziwa kanjani ofisa ukuza azoba ingxenye lo mcimbi, ingabe ithini imicikilisho nemigomo yakhona? Okay, umcimbi wethu unje sesalelo nje u4 days kuphela bese uba khona. So amathikithi ayatholakala eShoprite, la-Compi ticket aphinde atholakale futhi nase-Pick n Pay. Uma uthenga amathikithi awu-250 kodwa uma uthenga awu-10 uwathola ngo-200 rand. Uvumelekile futhi ukuphatha your beautiful camp chairs and your picnic. Ufike uhlale and enjoy this beautiful show and all these activities that day. Uphinde uthenge ke support ama-vendors that day. And we also have a VIP marquee ke nala, but if ungena kuma-Compi ticket iyachazela because the VIP section it's where uba ne-private venue yakho yokuhlala, eba nama-meals, they take care of you, your private waiter, just to give you the lifestyle that you deserve while you are being a true African as well. Ngoba we expecting people ukuthi bafike bevunulile. Yes, uqhamuka ulifakile ibheshi lakho, udilike kwi-Bentley yakho, udilike kwi-Porsche yakho, umXhosa nombhaco wakho, ngoba sifuna ukusho cha before everything sama-African. Yes, hayi cha ngizwile mangabe uba li-VIP uba lo private waiter ukuthi hayi ke ama-Bentley nani ngiyabona impela kuzobe kupakile lapha kukuhle. Sibonga kakhulu ke sisithobekile ngesikhathi sakho. Sikufisela inhlanhla ke nomcimbi sengathi konke kungahamba kahle. Kubonga thina guys for a platform, nani nenza umsebenzi omuhle ningakhathali. Siyabonga kakhulu. Thank you so much. Siya appreciate ukuzwa lawo mazi asiqhugquzelayo. Lo ke mbukeli bekuthobekile Ndlovu obesitshela kabanzi ngokubaleka ukugubha inyanga yamagugu nokwamukela nje izimpande zethu zase-Afrika. Okwamanje kasithi qhu eyitolo siyabuya emva komzuzwana.
Enkosi ngokuhlala nathi usasibukele apha ekhaya Jikelele. Kwicandelo lethu ke elimalunga nokubhalwa kwencwadi sizawuxoxa ngemisebenzi yoncwadi eyapapashwa ngugqirha Mazisi Kunene owaqaqambisa ulwimi lwesiZulu ekwasebenzisa ubugcisa bakhe ukulwela amalungelo oluntu. Ukujonga ke amaxwebhu akhe siqhagamshelana nomama uMathabo Kunene olilungu lombutho iMazisi Kunene Foundation. Mama Kunene masikubulise sibambe ngazibini ngexesha lakho lokube ube nathi apha kwinkqubo yethu ekhaya Jikelele. Siyanibingelela, siyanibulisa nonke. Sibuyiswa ilento ba sikule nyanga yokuthakazela imisebenzi yethu sonke. Siyabulela lithuba. Enkosi mama usathetha ngokuthakazela imisebenzi yethu yesintu. Masiqale nje ngokuba usicacisele ukuba ngowuphi umsebenzi kaGqirha Mazisi Kunene owawuchulumancisa kakhulu nomenze waqatshelwa njengombhali, kwaye yintoni mhlawumbe ongathi wena mama yohlukile ngomsebenzi wakhe? Uyandiva mama? Over 10,000 akhona ke sine museum kodwa kuyona ebalulekile edlange ngaphezu kwayo yonke uShaka, uKing Shaka, Emperor Shaka the Great wayibhala ngesiZulu, zazo zonke imibhalo yakhe ibhalwe ngesiZulu. So uEmperor Shaka the Great utranslate esuka unodumehlezi kaMenzi, yona ncwadi yakhe edume kakhulu emhlabeni. Usathetha ngayo mama uShaka Zulu, umsebenzi kaGqirha Mazisi waziwa kwihlabathi jikelele kangangokuba kude kusuke abantu bamazwe afana noIndia befuna ukuzofunda ngcono ngelembe uShaka Zulu ngenxa yomsebenzi wakhe njengoko usitsho wena mama. Ungathi mama kwakutheni ukuze akhethe ukubhala ngesiZulu nangona nje echithe ixesha elininzi ehlala kumazwe ngaphandle ngexesha localucalulo? Wayeqiniseke kakhulu ukuthi into ebalulekileyo ngesizwe sonke lulwimi lwabo namasiko abo nezithethe zabo. So indaba ukuthi sasilwela inkululeko, silwela inkululeko ukuze nengqondo zethu zikhululeke. So awukwazi ukukhuluma ngomthetha nomuntu ngolimi olunye lwaphesheya. Funeka ukuthethe nabantu bakuve, kakhulukazi abantu abancinci nabantu abadala. Sikwazi ukuthi incwadi esizibhala zibhalwe ngolwimi lethu qha. Mama Kunene kuyabonakala mbukela into yokubana nje kusabhideke nje ikomiki usiqhawukele umama, kodwa ke sizawuphinde simzame kwakhona. Sisathetha kaloku ngomsebenzi omhle owenziwa nguMazisi Kunene kwi-foundation. Sithetha naye kaloku umama Kunene, sixelela banzi ngokubaluleka kolwimi nangendlela mhlambe singatsho into yokubana yaqaqambisa isizwe sikaZulu. Mama Kunene siphinde sikwamkele nje, siye sathi qhwisa kulahleka kodwa siyavuya into yokubana ukunye nathi. Uye wathetha phambili mama ngokubana ezincwadi zibhalwe ngolwimi lwesiZulu, ukhankanya ukubaleka kolwimi ngendlela yokuba sinxibelelane, asikwazi into yobana mhlambe sisebenzise ulwimi lwasentshona. Ungathi mama Kunene utyebe kangakanani umsebenzi wakhe kwimbali yobumkani bamaZulu? Khawuke nje usicacisele ngawo. Mama Kunene ukhona? Hayi mbukeli ke sisaqhubeka ke mbukeli ubukele ekhaya Jikelele. Kuyabonakala into yokubana umama Kunene nje kubhideke ezokomiki ngenxa nje yenetwork. Yayibona mbukeli ne-load shedding inzima kakhulu, kodwa ke besithetha ngomsebenzi wenkcubeko njengoko kaloku sibhiyozela inyanga yamagugu namafa. Besingathanda ukuva banzi mbukeli xa kuziwa kulwimi lwesiZulu nangendlela oluqaqambiswa ngayo into yokubana bukumkani bakwaZulu
baqhube bade bamaphi na. Usabukele ke Ekhaya Jikelele, kanti ngokumbukeli sizawujonga eziphala phambile kumakhasi onxibelelwano ku-x.com. Uyazi kaloku mbukeli into yokubana ulithanda kakhulu xa sisifika kwesisiqendu. Ingaba mhlambe ke zeziphi eziphala phambili pha ku-x.com? Hayi, namhlanje njengamanje mbukeli sokucaphuna ukuphawula kwababukeli lapha ku-x.com mayelana nokwedlula emhlabeni kukaZoleka Mandela. Khona nje abantu abathathu lapha enkundleni yokuxhumana bathe babhala izimvo zabo mayelana nokwedlula emhlabeni kaZoleka Mandela. Uzokhumbula phela mbukeli ukuthi ngo-2012 uZoleka wahlonzwa ukuthi uphila nomdlavuza wamabele. Ngeshwa ke kwathi nje ke emva kweminyaka emibili waphinde futhi watholakala ukuthi uneminye imixhantela yesifo somdlavuza. Kusona sonke ke kodwa lesi sikhathi ubelokhu nje azisa abalandeli bakhe einkundleni zokuxhumana malungana nesimo sempilo yakhe. Njengoku sitsho wena mamtshali kwinyanga yethupha kulonyaka ophelileyo wabelana ngendaba ezibhlungu kubalandeli bakhe pha kumaqongo onxibelelwano zokuba umhlaza awawulwele kabini ude wabe kanti uyawoyisa ubuyile. Ibhlungu kakhulu ke because ushiya abantwana ngasemva, ushiya abantwana abane, uZwelani, uZanyiwe, uZenzile kunye nozince. Siyafuna ke mbukeli ke sijonge pha kumakhasi onxibelelwano. Niqinisekile into yokubana abalandeli nabebemthanda kunene baye bashiya amazwi ovelwano ngakuye uZoleka Mandela. Masibeke sijonge mbukeli babathini. Isifundiswa uthi one thing about Zoleka Mandela, she was very open about her fight against cancer, and boy did she fight. I can only imagine the pain of hearing that the cancer is spreading, but worse, I feel for her children now. Her book in Insta truly instilled hope in many. May her soul rest in peace. Uyasho ke ukuthi cha ubekade evulelekile ekhuluma ngalempi abeyilwa against cancer, ulwile impela yona. Usethe uyasho nje ke umbukeli ukuthi cha uyacabanga nje ukuthi kubhlungu kangakanani ukuze utshelwe ukuthi icancer ya spread isisabalele emzimbeni wonke, usunesikhathi esingaka sokuphila. Lezo zindaba engekho kumnandi kunanombani ongabezizwa, kodwa yena ubelokhu nje strong eqinile ebazisa futhi ke nabalandeli bakhe nabantu nje ku social media ngohambo lwakhe nalesi sifo somdlavuza. Ake sizwe ko omunye ukuthi uphendule wathini. Ukrisi uphendulile sithi Zoleka Mandela prepared us for her passing, but I don't think I was ever ready for this news. I'm honestly so sad. Her kids. Yeah, uyathi into kubana uZoleka Mandela uye wasilungiselela ngokudlula kwakhe emhlabeni, kodwa ke ebengacingi into kubana ebengalungela ukuva ezindaba zibhlungu. Uyathi into kubana uxhelekile kakhulu kwaye nje uthi yo abantwana bakhe bazawuthini. Hayi mbukeli ngenene akekho umuntu okulungiselelayo for ukufa, noba umuntu wakuthiwa ugula uyoma kuphi, kodwa awukwazi into kubana ufikelele wamkele enhlizweni yakho uba ngenene lo muntu lowo uzawusishiya emhlabeni. Ngamazwi ke lawo abantu pha ku-x.com abawaphosayo. Hello Miss 25 uyatsho uthi Zoleka Mandela, who will look after her kids since her mother and grandmother have passed? Oh Lord, have mercy on them. Hey, yazibuza into kubana ngubani ozabanga uqala balibanzi ajonga abantwana bakhe njengoko kaloku umama wakhe nomakhulu wakhe nabo sebelandulela eli. Uthi Thixo iba nenceba ngaphezulu kwempilo zabo. Azania yena uthi if there is one woman who fought for survival on this earth, then her name is Zoleka Mandela. Wasefaka ke inhliziyo lapha ephukileyo kanye nenyembezi. Hayi wonke umuntu siyabona ukuthi nje bakhuluma ngazwilinye abantu ukuthi cha ulwile yena impela simbonile elwa iminyaka eminingi. Amini eqala ukumemezela ngo-2012 ukuthi unomdlavuza. Sonke lesi sikhathi belokhu ehamba waphinde wabuya ke sesho ukuthi hayi sebemtshela udokotela ukuthi cha isisabalele emzimbeni wonke. Uyabona yena nje ubekhuluma nangohambo lakho esho ukuthi ulungiselela kanjani isikhathi lesi sesifikile njengamanje ukuthi mangabe sedlula emhlabeni. Wonke umuntu ke ekhuluma ngazwilinye futhi ukuzwelana kakhulu nezingane ngoba kusasekhona nezingane ezincane asasenazo. Mbukeli phela siyazi ukuthi uZoleka unezingane eziyisithupha, 6 kids. Phoenix uthini namakholi? Uthi what a fighter. Zoleka Mandela fought for her life
so much. I am so sorry to that woman. Uyatsho into yokubana beligorha elingenabatha ulwile into kakade besitsho kwalapha enkqubeni into yokubana into esizayikhumbula ngaye kukuba ngenene uye walwa wama akagungqa nakubeni nje ebebonakala into yokubana kuba esi sifo sifike silahla ithemba emntwini kodwa ibingumuntu ebebonakala into yokubana umile akagungqi kwaye unethemba. Sinethemba mbukela into yokubana nabantu bebezibona bekwisimo esifana naye baye baba nethemba befunxa kuye. Uino Matijane uthi yena Zoleka Mandela fought so much. She instilled hope in most of us and taught us not to ever give up, even if the end is near. What an inspiration she was. I will definitely remember her resilience and gratitude. May her soul rest in peace. Condolences to the friends and families. Uyasho ukuthi usifundise kakhulu befaka ithemba kithi sonke efundisa futhi nje eyisimbolo yokuthi ungagive up empilweni be inspiration kakhulu uthena uzomkhumbula nje ngokumelela kwakhe nokuqhubekela phambili kwakhe nokuba imbokodo sekathi umphefumulo wakhe ke ungalala ngokuthula kuphinde futhi kududuzeke umndeni kanye nabangane. Uzokhumbula futhi Makholi ukuthi uZoleka njengoba enezingane ezisithupha nje ezimbili zazo zashona eyodwa yashona sencane enyeke yashona engozini yemoto so njengamanje kusho ukuthi izingane bese sele nazo bezizine. Bethunana siyathemba into yokubana bazawuqina bomelele nefamily yonke kodwa ke lento iyasibonisa into ireality yobomi basonke sizawuhambela sifike engcwabeni kodwa umbuzo ngokuba yintoni oyenzayo uqinisekisa into yokubana ilegacy yakho izawuphila naphakade sithi xa sijonga ubomi bakho sithi hayi noko uphilile masithi qhwike mbukeli evenkileni kodwa ke qiniseka into yokubana uyindawo kuba kaloku simphethe umuntu ozasinandisa untelezi nesiginci sakhe simnandi. Ake mbukeli sesifike ekupheleni kohlelo lethu Ekhaya Jikelele namhlanje sibonga kakhulu ngokuthi ke uhlanganyele kanye nathi kodwa ngendlela esikuthanda ngayo mbukela sikwazi ukushiya wedwa nje ukhona umculi wethu untelezi ozosinikeza umculo omnandi Makholi umnandi kakhulu uthi damthilili kamnandi mawethu.
ngiyahleka ngibheke phansi Jikelele, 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 Jikelele. Jikelele, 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 Jikelele,